Ngiyabingelela bantwana benkosi. Ngiyaphinda ngiyacela ithuba ke ningiphe indlebe ke ngikhulume indaba yobuNazaretha. Ngishilo ngathi ubuNazaretha buyinto engcwele. Ngathi into engcwele into kaNkulunkulu. Into ehlukanisele uNkulunkulu. Kanjalo-ke nabathatha isifungo sobungcwele kwesifungo sobuNazaretha bafanele baphile impilo ethandwa uNkulunkulu njengokuyala kwakhe. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngendaba yemshado noma ngendaba yokuganana kwamaNazaretha. Imishado nokuganana kwabantu abangamaNazaretha ngamafuphi imishado ethandwa uNkulunkulu noma imishado engcwele. Kunemithetho ekhona encwadini yeBhayibheli ekhuluma ngendaba yemshado ukuthi abantu abashadayo kufanele babe njani, yini elindeleke kubona. Leyo mthetho-ke kufanele kuyithole ebandleni noma nasekukholweni kobuNazaretha, ngoba ubuNazaretha bugcizelela kakhulu emthethweni kaNkulunkulu noma entandweni kaNkulunkulu. Okokuqala nje, uma kukhulunywa indaba yokushadana, sizoqala emuva ekuthenini kulobu Nazaretha akweshelwana, akuyiwe emfuleni noma kubhalelwane incwadi kweshelwane, kuqonyiswane njengoba kwenziwa ezweni. Akwenziwa njalo ebuNazaretheni. Akuqonywana kodwa kuyakhethwana. Khethwana kanjani na? Okokuqala, uma ufuna ukuganwa uyinsizwa yobuNazaretha noma ufuna ukugana uyintombi yobuNazaretha, uyogana elinye iNazaretha. Uyoganwa inkosazana yomNazaretha noma uyogana insizwa yomNazaretha. Awukwazi ukuganwa intombi engeyena umNazaretha yasemhlabeni noma ugane insizwa engeyona umNazaretha yasemhlabeni. Isizathu sisobala nje sokuthi izimiso zenu noma imithetho yenu ayifani. Uma kunjalo, intombi yomNazaretha inemithetho enikwa ku-25, kanjalo nensizwa yomNazaretha inemithetho enika ku-23. Manje makuzophambana ukuthi insizwa yomNazaretha enika umthetho ka-23 izohlangana nentombi engenawo umthetho ka-25, lokho kuyaxabana, vice versa. So-ke ingakho kubalulekile nasencwadini yeBhayibheli kukhona la kuthiwa khona ninganiki izintombi zenu abezizwe. NakwaIsrayeli kwake kwenzeka ngesikhathi bethunjelwe eBhabhiloni, bayithola sebeganwa izintombi ezingeyiwo ama-Israyeli. Okwathi mase bebuyela eJerusalema kwadingeka ukuthi bahlukanise nalawo makhosikazi abaseganene nawo ngoba beganene phezu kwesono, ngoba kwakunomthetho ukuthi awukwazi ukuganana nomuntu ongeyena um'Israyeli. Kanjalo-ke nala eNazaretha awukwazi ukuganana nentombi engeyona umNazaretha nensizwa engeyona umNazaretha. Akwazi kwenzeka lokho. Uma ngabe uzoganwa noma ufuna ukuganwa uyinsizwa,
wawuyokhuluma nabaphathi bamakhosazana ukuthi usufuna ukuganwa, ufisa ukuganwa intombi, mhlawumbe usuyibonile, wenza ne-investigation ngayo, wathola ukuthi yakuliphi ithempeli, yakuliphi izwe, ebese ukhuluma nabaphathi bamakhosazana ukuthi ufisa ukucela intombi yakwasibanibani ezweni elithile, ethempelini elithile, umphathi wayo sibanibani. Bayobeka abaphathi sebexoxisana bodwa, abaphathi bamakhosazana, umphathi wangakini wena nsizwa, nomphathi wangakubo kwentombazana, sebexoxisana ukuthi bexoxa ukuthi lo mntwana ofuna ukucelwa umntwana oziphethe kanjani, usesezingeni lokugana, yonke leyo nto enjenganale. Ebese uma ngabe sekufika isikhathi ebese kiwa ebhentshini, kuyocelwana ebhentshini. Bazokwazi kaManazaretha uma ngikhuluma ngebhentshi ngikhuluma ngani. Kodwa laba abangeyamaNazaretha kunendawo la kuhlala khona amakhosazana noma amantombazane angamaNazaretha okuthiwa isesipholi. Kuba nendawo-ke lawo anti khona abebeqoqane khona namakhosazana azocelwa, kuye kuthiwa yibhentshi lelo. Angazi ukuthi kwathiwa ibhentshi ngoba kwenze njani. Kanti mhlawumbe kuqala kwakuye kube nebhentshi, I don't know. So ebese-ke uxoxiswana-ke ngendaba yokuthi laba babili bafisa, lo mfana ufisa ukuthatha lo nkosazana abe umkakhe. Angikusho ukuthi akekho ophoqwayo ukuthi agane, akaphoqwa untombazana ukuthi agane uma ebona ukuthi akabi ready, noma ebona ukuthi akayithandi lensizwa efuna ukumcela, unelungelo loku-objecta, lokungavumi ukugana, unelungelo lalokho. So uma ngabe sebeganene noma sebecelene, bavumelana, baxhawulana, ke kube sekuba ukuthi-ke umfana sekuzofanele ukuthi uma kuvala umhlangano ebese ethumela abakhongi kubo konkosazana, eseyiqala iprocess yokulobola. Yothi mangabe sebelobolile baqedana, ebese kuthi ngomhlangano abawuhlela bona, uma ngithi umhlangano ngisho la kuhlanganwa khona ibandla lonke, zonke iy'ndawo, njengoba siye sibe nomhlangano kaJanuwari, nomhlangano kaJulayi, nomhlangano ka-October. Bebese bethi-ke bayohlanganisa umshado wabo esontweni ngomhlangano othile. Kube sekuhlelwa-ke lokho ngendlela yakhona. Angizukungena kuma-details akhona ngoba okuyikhona engikuqondile umgomo nezimiso zomshado. Babe sebefika-ke emhlanganweni lapho ngenhloso yokuhlanganiswa ngelanga kuzohlanganiswa ngalo emshado. Ebese beya ethempelini bayohlanganiswa abagcotshwa, befundisi. Esikhathini esiphambilini abantu bengakabi baningi,
kwakuye ukuthi uma ngabe kuzohlanganiswa imishado kube khona nenkomo yokuphelelisa umshado ngelanga abazohlanganiswa ngalo ihlatshwe ngalelo langa inkomo yokuphelelisa umshado. Kodwa-ke ngingakafiki lapha angidlulela ekuthenini uma behlanganiswa lapha etempelini kuhlanganiswa abantu abangakaze bathintana abangazani ubunqunu babo bahlanganiselwe ethempelini. Kuhlanganiswa ngamafuphi insizwa ka-23 nentombi ka-25. Uma kukhulunywa ngentombi ka-25 kukhulunywa ngentombi engayazi indoda, a-virgin. Iyona intombi ehlanganisela ethempelini. Uma ngabe intombi isiyazi indoda ngisho ngabe kuthiwa izele ayivumelekile ukuhlanganisela ethempelini, kufanele ihlanganisele edokodweni ngoba isiyonakele. Kuye kuthiwa isiyonakele, isibulahlile ubungcwele bayo, ayisakulungele ukuma ethempelini phambi kompristi ukuthi ihlanganiswe ethempelini. So-ke uma behlanganiswa la kunezinto ezifundwayo. Kuye kufundwe incwadi yokushadisa ekhona la ebandleni enemiyalo yokuthi umshado uyini, uphathwa kanjani. Okubaluleke kakhulu ukuthi laba abashadayo bobabili bayabuzwa ukuthi bayazana yini, sebeke baxoxa yini ngendaba yokuthi bakulungele bobabili ukuhlanganiswa ngomshado. Umbuzo uthi ukhona yini phakathi kwenu onesazelo esithi kanifanele nina nobabili ukuhlanganiswa ngomshado? Ukhona yini phakathi kwenu nobabili one-issue yokuthi nina nobabili ngeke nakwazi ukuhlanganiswa ngomshado? Kwenziwelani lokho? Kwenzele kuthenini kungabi khona isimo la khona intombazane othola ukuthi iyaphoqeka ukuthi ishade nomfana kanti iyamazi mhlambe lo mfana ukuthi akekho esimeni sokuthanda abantu besifazane. Kulezi nsuku zanamhlanje sekukhona lento yokuthi khona abantu abathandana nabanye abafana. So lokhu kusuke kwenzela ukuthi kungathi kusasa sekutholakala ukuthi khona omunye osezisola ukuthi washada nomuntu owangafanele ashade nayo ngenxa yalento esezikhona manje ezobulili. So ingakho bebuzwe lo mbuzo ukuthi khona isici omunye wabo osaziyo ngomunye singavimba ukuthi bahlanganiswa, ukuze kusasa kungabi khona ukukhuluma noma ngoba umthetho uthi umshado okhononisayo uNkulunkulu akawemukeli. Umshado one-issue uNkulunkulu akawemukeli. So ngaleyo ndlela kubalekile ukuthi abashadayo balulekwe ngaleyo ndaba, ngoba uma kutholakala kusasa ukuthi khona omunye waba nemfihlo nomunye, oshithi lowo mshado is invalid. Lowo mshado is invalid ngoba kwakufanele adisclose ngesikhathi bebuzwa ukuthi khona yena one-issue yokuthi bengeshadiswa labo babili. So lo mthetho uyafundwa, ufundelwa abashadayo. Okunye okulandelayo kuba ubazisa abashada nayo ukuthi-ke kulokhu kuhamba kwalomshado abakwazi ukwehlukana uma ngabe kuwukuthi kuwukuthi omunye wabo utholakale necala lokuphinga. Icala lokuphinga kuphela elingabehlukanisa, elingahlukanisa umshado wabo.
ukuthi icala lokuphinga lingaphezulu kokuhlanganiswa komshado. Ukuphinga-ke ilapho khona umuntu elala nomuntu angashadile naye. Kuye kuthiwa ukuphinga lokho. Kunomehluko kunokuhlobonga, ngoba ukuhlobonga ukulala nomuntu. Angithi kanje. Ukuhlobonga ukulala nomuntu ongashadile naye. Bese kuthi ukuphinga ukulalana kwabantu uthola umuntu ushadile ulala nomuntu oshadile futhi naye, noma umuntu oshadile alale nomuntu ongashadile. Lo oshadile uyaphinga, lo oshadile uyaphinga uma elala nomunye umuntu ongewuye lo ashade naye. So ileso sici esehlukanisa umshado. Batshelwa futhi ukuthi umuntu oshada ngomshado waseNazaretha akanakugana, owesifazane akanakugana enye indoda isaphila indoda ashade nayo, ayeshade nayo. Meaning ukuthi ngisho ngabe nehlukaniswa icala lokuphinga, kodwa indoda owesifazane akakwazi ukushada nenye indoda isaphila leyahlukane nayo. Unfortunately-ke isimo sendalo is always on the side of amadoda, ngoba indoda ingakwazi ukuthatha omunye umfazi, kodwa wesifazane akakwazi ukuthatha enye indoda. So umthetho kodwa umele uthi indoda noma umfazi akakwazi ukulala nenye indoda noma ukugana enye indoda isaphila indoda yakhe. Leyo imigomo abafundela yona ethempelini ngesikhathi behlanganiswa. Uma sebehlanganisiwe kufanele-ke kuhlatshwe inkomo yokuphelelisa umshado. Le nkomo le abaningi ekukholweni la kwaseNazaretha bathi inkomo yomqholiso. Kuye kuthiwa inkomo yomqholiso. Umqholiso-ke yisiko lakwaZulu lokuthi owesifazane uma egana emzini othile kufuneka kuhlatshwe inkomo okuthiwa inkomo yomqholiso. Kube nemigilingwane eyenziwayo-ke nje kuleyo nkomo. Bese kuba ukuthi ekugcineni uzothelwa unkosikazi nganyongo yayo. Isiko leli lakwaZulu. Kodwa ebuNazaretheni kuba nenkomo yokuphelelisa umshado. Akuyinkomo yomqholiso le. Inkomo eyomgomo wala eNazaretha ehlatshwayo, inkomo yokuphelelisa umshado. Ukuthi ngamafuphi inkomo yebhande lika-14. Leyo nkomo ngeke sithi ngokukholwa sibize ngokuthi umqholiso, ngoba umqholiso yisiko lakwaZulu, kanti ibandla lamaNazaretha akile lakwaZulu, ibandla likaNkulunkulu elemukela zonke izizwe, abamhlophe nabansundu, nazo zonke izizwe eyinsundu zemukelekile. Nabo bangayibo abakwaZulu. Awukwazi ukuthi-ke ungabe usuphoqelela abantu bamanye ama-cultures ukuthi abenze isiko lakwaZulu ngoba nakho kube amaNazaretha. Akwazi ukwenzeka lokho. Kodwa kuphoqekile ukuthi uma sebehlanganisiwe ethempelini kube nenkomo ehlatshwayo, ehlatshelwa ukuphelelisa umshado. Isifungo somshado
sipheleliswe ngegazi. Leyo nkomo ibekelwe lokho njengoba ngithe kuqali kusashadiswa kuqala abantu bengabaningi kwakuthi kuphunywe ethempelini bese kuhlatshwa leyo nkomo khona lapha endaweni akuhlanganiselwa kuyona. Bisihlatshwa leyo nkomo uyaphuma nje umfazi ethempelini lokhuzeni la kuhlanganiselwa khona usephelele. Akasashodi ngalutho useyahamba usemzini wakhe. Kwakuthiwa awungapheli 7 days ubaba wengane engayihambisanga emzini nempahla zayo. Mayisuka nje la kade hlanganisela khona kubalwa 7 days ngosuku lwesi-8 ayibisifikile emzini wayo ngoba uShembe wathi ingelosi yabantwana esuke isifikile ngesikhathi behlanganiswa kubekwe isandla phezu komunye befundelwa lemgomo bethandazelwa ukuthi nomntwana bayamnikwa ngaleso sikhathi. So kufanele basheshe baye bohlala ndawonye ukuze benze izinto ezokwenza ukuthi bakwazi ukuthola abantwana. So ingakho ngithi le nkomo eyumgomo waseNazaretha akiyo umqholiso kodwa yokuphelelisa umshado ukuze unkosikazi angene ku14 angene esidlweni agide enze imgidi. Ngoba umuntu ongenzile leyo nto akakwazi ukwenza lezo zinto ogcine ngokuhlanganisa wangawuphelelisa umshado ngenkomo. So ke angazi akunavela nginawo amandla ukuthi ngiyekisa abantu ukuthi bethi inkomo umqholiso. Ngoba umbuso kuzothi nabeSuthu bazothi inkomo yani. Kanjalo namaSwati azothi inkomo yani. Ngoba I'm sure ukuthi abasho ukuthi umqholiso. Ngoba lo igama lakwaZulu. So okusemqoka ke ukuthi kufanele imishado ipheleliswe kanjalo. Imishado ke yamaNazaretha njengoba ngishilo ayinayo idivorce ngaphandle kokuba omunye wabo etholakala ephingile ngokwesiNazaretha. Ngikhuluma ngokwesiZulu. OkwesiZulu okunye uma ngabe bebuye bayokwenza usiko lwesiZulu ekhaya benza umqholiso ekhaya is their right, ilungelo labo ukuthi benze njalo. Sekuyoba ukuthi ke nakhona ke kunomthetho ukuthi uzoba nje umthetho wesonto ukuthi uthini ngedivorce aphinde abanje umthetho womndeni noma wesiZulu ukuthi uthini ngodivorce. Kodwa ngokwebandla lithi abashadileyo abanakwehlukana ngaphandle kokuthi kwesono sokuphinga. Lokhu ngukhulumela ukuthi njengamanje kule minyaka manje esekuyona yama 2000 imishado kayizinzi. Imishado kayizinzi. Uthola ukuthi abantu siyabahanjiswa boshadiswa uyezwa 3 years down the line sebehlukene. Intombazane siyaphindela kubo umfana osayiphumela kanje mhlawumbe wathatha nomunye njalo njalo. Lokho kulezi ibophezela kade ngikhuluma ngazo ukuthi owesifazane akanakuyishiya indoda yakhe ngaphandle kwecala lokuphinga. Oshuthi meyishila indoda yakhe ngaphandle kwecala lokuphinga, whatever akwenzayo lapha ngaphandle wenza isono sokuphinga. Uma ngabe eshiya indoda yakhe bese ethola enye indoda laphana ahlale nayo mhlawumbe akipite nayo bazale izingane, wenza isono uphile esonweni. Ngoba umthetho umile uthi anakuhlukana ngaphandle kwesono sokuphinga futhi wena wesifazana ungagana enye indoda isaphila indoda yakho.
ongenani buyisana nendoda yakho. Isho njalo neBhayibheli. NoJesu usho njalo ukuthi indoda nje abantu abashadile abanakuhlukana ngaphandle kwesono sokuphinga. Kubhalwe uJesu, ngicabanga ukuthi uMateyu 19 bangaphosisi. So imishado njengamanje ufanele umuntu oyongena emshadweni kube seyilindele ubhekana nezinselelo zasemshadweni. Ngoba isinqumo sithathile sokushada sokuhlanganisa abantu uzohlanganisa ethempelini is not just superficial njengoba wena usukucabanga. Is deep ekuthenini noma ubani indoda le osonayo lapha ayinalo ilungelo over wena wesifazane because konomyeni wakho womshado okhona osaphilayo. Ngoba uma indoda ingasekho umfazi unelungelo lokugana enye indoda ngamafuphi leyo ndoda injengokuthi iyamngena, fana nokuthi iyamngena ngokwesintu. So unelungelo lokwembatha nayo kodwa kanalo ilungelo lokwembatha nenye indoda yakhe isaphila ngoba akangena umuntu indoda yakhe iphila. So kunenye indawana engishile lapha ekushadeni. Ngokomthetho obuNazarethe zimbili inhlobo zomshado. Khona umshado kaNkulunkulu, khona umshado wabantu. Umshado kaNkulunkulu uthi uma ngabe kufanele onishadisani buze ukuthi nishado umshado kaNkulunkulu noma nishado umshado wabantu na. Umshado kaNkulunkulu uthi awunakuthatha omunye umfazi esaphila lo oshada naye wena ndoda. Umshado kaNkulunkulu uthi awunakuthatha omunye umfazi zoba nomfazi oyedwa at a time ngaphandle ukuthi mayeshona unelungelo lokuthatha omunye. Kodwa uma ephila awukwazi ukuthatha omunye phezu kwakhe. Uthi ushembeke umshado kaNkulunkulu lo. Bese uthi umshado wabantu uyakugunyaza ukuthi ungamthatha omunye umfazi ube nesithembu. Umshado wabantu lo. So ke ingakho kuthiwa umpriest oshadisayo fanele anibuze ukuthi nishada muphi umshado ukuze kube nofakazi ukuthi kusasa uma usufuna ukuthatha omunye umfazi ukuthi wena ngani wenza isifungo sokuthi ushada umshado kaNkulunkulu na. How come therefore ukuthi usungathatha omunye umfazi phezu kwalona esaphila? Indlela leyo yaseNazaretha, yobuNazaretha. Ngithe intombi yomNazarethe ayimgani umuntu ongeyomNazaretha. Uma yeshelwa intombi yomNazaretha insizwa engeyilona iNazaretha iyayitshela ukuthi mina ngiyinkosazana yasekuphakameni kangiqomi ngicelwe ebhentshini. Umuntu ofuna mina uyinhlalisuthu ohamba u23 onebhulu ka23. Intombazane nje sikhule thina amantombazane esho njalo ethi mayeshelwe ethi mina ngiyinkosazane kaShembe, ngiyinkosazane yasekuphakameni, angiqomi, angishelisi, angiqomi. Nginomgomo ukuthi mhla kufanele ngiphendule insizwa ngiyiphendule ebhentshini. Angikhulume-ke ngey'nsizwa ngoba izona ezeshelayo, azesheli insizwa zamaNazaretha njengoba ngishilo. Ngithe-ke uma ngabe intombi usuyibonile uya naye uyibizele ebhentshini. Nifike ebhentshini nikhulumisane nivumelane ebese mase nixhawulene navumelana usuwenza izimfanelo okufanele zenziwe zamasiko okuganana kwabantu. Bese niyabuya lapho nizohlanganisa ethempelini. Nifundelwe yonke lemigomo yokuthi abantu abashadile banjani. Mase nishadile kufanele nihlabe inkomo yokuphelelisa umshado. Abantu-ke abagcina sebeyihlanganisa iba inkomo eyodwa ngoba isiyanzelwe emakhaya. Ngamafuphi njengoba uShembe ethi emva kokuhlanganisa ungaphela 7 days
bengahlanganisiwe labo bantu, kungahanjiswanga umakoti emzini ukuze ayolokhuza. Okusho ukuthi ngamafupi ngalo 8 day kufanele kufike kuhlatshwe le nkomo ebekufanele ihlatshwe la ethempelini oyokuphelisa umshado. So ngokwesimo ideally kufanele ngabe iy'nkomo zibambili uma ubuzokuya ngokuthi uzobuya uqholise ngokwasekhaya kini. Kufanele ngabe khona le yesonto yokuphelisa umshado, kube khona le yomqholiso wakini enemgomo yomqholiso yakini. Kodwa-ke seyihlanganiswe manje ibe inkomo eyodwa ngenxa yamandla. Kusetshenziswa inkomo eyodwa ukwenza izinto ey'mbili. So-ke angikholwa ukuthi kuyicala lokho. Kodwa kona kuye kwenzeke njalo sekuhlanganiswa enkomeni eyodwa umqholiso plus ukuphelisa umshado. So uma ngabe sekuhlanganiswe kanjalo, kuye kubeke sekuwukuthi-ke unkosikazi usephelele, usezokwenza zonke izinto ezenziwa amakhosikazi. Phumile entombeni, usengena emakhosikazini. Leyo indlela ephelele engcwele yemishado yamaNazaretha. Imishado yamaNazaretha iya-emphasize ukuthi abantu abaphile ubungcwele, ngoba kulindeleke ukuthi bazale abantwana abayoba amaNazaretha kusasa. Yingakho kufanele umNazaretha agane umNazaretha ukuze noma ingasekho indoda emhlabeni, kodwa unkosikazi aqhubeke afundise iy'ngane zakhe ubuNazaretha. Hhayi ukuthi uma ngabe uganwe umuntu ongewumNazaretha, umuntu obe umNazaretha ngoba kusekhona wena, ngoba vele akaze aphenduke. Akaze aphenduke, yena uthande wena, wangena enkonzweni yakho. Uma ungasekho wena, ayiphumele kuleyo nkonzo ngoba vele bekungeyona inkonzo yakhe. Akadliwanga yizwi, kodwa uze ngoba ethanda wena. Ngamafuphi igaranti yobuNazaretha emzini wakhe emva kwakho is not guaranteed ukuthi kuyohlale kunobuNazaretha ekhaya lakho. Yingakho kuthiwa umNazaretha akathethe intombi yobuNazaretha ukuze ikhaya labo libusiswe, bakhonze uNkulunkulu oyedwa, ngoba umuzi ononkulunkulu abaningi lowo muzi kawuzinzi. So-ke ileyo nqubo yonkolo yobuNazaretha. Le nto-ke yemvunulo yokuthi umuntu meseshadile ufake isidwaba, ufake inhloko noma isicholo, leyo nto leyo akuyiyo umgomo wobuNazaretha. Akuyiyo umgomo wobuNazaretha, kodwa izinto zemndeni. Ngoba nakhona lapho njengoba ngisho ukuthi ibandla lamaNazaretha ibandla la wonke umuntu othanda ukuzehlukanisela uNkulunkulu. Ngeke kuphoqe abantu bey'nhlanga ezinye nabantu bamasiko amanye ukuthi abenze isiko lakwaZulu. Isidwaba nesicholo izinto zakwaZulu lezo. Isicholo iduku lakwaZulu. Isidwaba isiketi sakwaZulu. So izinto lezi zamasiko ongezi izinto zenkolo. Umuntu wesifazane okubalekile ukuthi ushadile bese yiphathisa umuntu oshadile, ukugqoka kwakhe nakho konke okwakhe kukhombisa ukuthi usewumuntu oshadile. Usewumuntu, akaseyintombi ehamba ekhangisa. Uselandela imigomo yomuntu oshadile. Kodwa not necessarily ukuthi kufanele asebese uniforma ngezinto that are cultural. Aziyi-culture yelunye uhlanga noma yesinye isizwe. Ngeke uphoqe umSuthu ukuthi akabhince isidwaba. Ngaphandle uma kusemgidini, ngoba emgidini kusuke sekuyi-uniform yomgidi. Suke ngaseyiyo into yemndeni, sekuyi-uniform yomgidi ukuthi bagide ngesidwaba. Angazi noma ungabiza ngokuthi isidwaba, kodwa isidwaba phela ngoba kwakhiwa ngenkomo. Kodwa kusuke sekuyi-uniform yomgidi esingagqokwa yinoma umuphi umuntu
noma imuphi unkosikazi noma umSuthu noma umSwazi noma yini. So-ke ilokho-ke ngishoyo ukuthi kusemqoka ukuthi sazisane izinto eziwumgomo wobuNazaretha nezingewona umgomo wobuNazaretha. Inkosi ibusise enikuzwile.